nemindeni Ya, emingakho ngicabanga ukuthi sishintshile ngeke kusenzeka. ya Ngine-show mina. Kodwa-ke ngoba ngiyazi ukuthi thethiswa uproducer manje ngenxa yesikhathi and angifuni ukuthi ngafiki le nto ngifuna ukubuza ukuthi pho usungena kanjani kwizimpi zamaskandi ngoba ngizwe bekhuluma igama lakho ngangaba happy yabo angakufonela futhi ngalesi sikhathi wangibalekela ngithi ngifuna ukwazi ukuthi usungena kanjani manje kwizinto zomaskandi ngoba angikwazeli lezo inkulumo lezo and ke ngale yazi nengwarisha kakhulu ngalesi sikhathi ngoba ngangibuka ukuthi kumaskandi abasadlaliswa abantu bakhona badlala ngesibhamu yabo that's why ngangingekho happy mangizwe igama lakho kuleyo nto no ngoqala ukuthi ngangikhuluma ngale yanto yazi angithi wakhombula ukuthi aze ngikhulume lutho ngiyazi phela uzoyikhuluma ngoba ngumina umahluko lowo ya sizoxoxa ngoba siyaxoxela kodwa nje na into yenzeka kanje kufika inkulumo ethi ubaba 12 akekho kahle ngizwa phela inkulumo ngazi ukuthi ngayizwa phela inkulumo ngase ngikhuluma noZondi wama driving school ngathi hey Zondi khona ku Facebook noma ku YouTube ya sasibuka khona inkulumo angazi wengane yami noma eka celeb eka advocate celeb yes advocate celeb ya ngangade ngenza leyo interview bese lapha ezansi bese ethi kuba khona umuntu othi hey nobaba uThwalofa akekho kahle ngenelela baba uMsweli ngisuka lapho bese ngithatha ucingo ufonela uMG Zondi uMG Zondi nama driving school athi businessman ezwanayo na ngithi hey ngwenye naku kuthiwa ubaba uThwalofa akekho right ithini lonto le bese ethi ayi no mfowethu angenze nje uyashesha kuZondi avela fonela uSigwebo umalume wakhe uThwalofa amfonela amfake sibe kwi conference call athi nangu uMsweli ethi ucela ukubuza indaba kamalume wakho uthi ubone kwi YouTube channel yakho ngoba ngambone kwi YouTube channel yakho bese ethi ayi usho Sigwebo akekho right umalume akekho right bese ngithi mina akekho right akaphathekile kahle bese ngithi no mfowethu makunjalo leso simo leso ngeke phela sivume ingqalabutho yethu bese simene njalo kanti nasekhaya ukho kahle bese ngithi mina kulungile ke into enizonke ngizovuka kusasa ngize ekhaya ngiyavuka ke ngakusasa sengitshena uZondi ayingizovela ngivuke ekseni futhi ngikhansele everything ngoba u12 phela usebenze noPhuzi Shukela uyena nqalabutho kaMaskandi u12 ubemncane kuyena kodwa umuntu osele nawo u12 koMaskandi ngithi ngesikwazi ngoba vele nami ngikhule ngiyawuthanda uMaskandi kodwa ukuthi angibonakali ngakhona ukuthi abazi ukuthi ngithanda kangakanani nokuthi ngilandela kangakanani nokuthi benguthenga kangakanani abazi bese simasifika khona ke ayi senzile angithi ke mawuzosiza ufuna kwenza i-background check background check uzosizwa ama-video wenza ukuthi mawusukhuluma nabantu uthi nasima ngisificile alright ngiyalapha mina ngiyobheka isimo sasekhaya siyobuka ukuthi yini esingayenza senza i-interview bese ke mase kuzovalwa futhi wase kuzovalwa bese ethi hawu lapha enye into ake ngibonge lapha ade ngihlaselwa abafana ngathatha i-mic nje mina nginikeza uSigwebo Sentambo ukuthi sesizokhuluma naye avala bese ethi hawu ungakahambisi hayi ake ngibonge lapha mina kade ngihlaselwa abafana lapha ngihlaselwa abasho ngamagama ake labafana ayi ngiyeke bese ngithi mina yakwenze njani baba bese yasho ukuthi ayi ufuna ukubonga kwamasipala waseMhlathuze khona insizwe esebenza khona yamnikeza inkomo nganoma inkomo nani kufike lapha insizwa zona lezo Maskandi zize lapha zizombona okay right sengithi ke mina ke babekuhlaselelana abafana la ngisho ukuthi la ngaqala khona ukona bese esho ukuthi hayi abese ngingqondo ukuthi bafuna ngazi ukubekwa amakhosi mina angiyibeki wasesho leli igama afa ukuhleka ngahleka mina ngahleka ngempela ke mina ngiyahleka mina kodwa into engiyihlekayo ukuthi loba kuyisibhedana uthi umuntu ongayishayela isiginci hayi usuke ukuthi lo muntu wathini kanje osho ngane yami yini igama lakho wathi ipikiri wathi isipikiri wathi uyaqala uyaqonqotha qo manje into engiyihlekayo mina nje ukuthi hawu nabantu abaningi uThokozani Somnandi umngani wami my friend ayikho into yenza kaThokozani ngingekho ayikho into engiyenza ekhaya ngekho manje ngihleke ngicabanga yena ukuthi umngani wami
nje speaking ngizothi mangiphuma la ngimfone ngithi wena uspikiri wena ngizosho ukuthokozana ngingazi ukuthi mhlambe labafana lezi insizwa ngathi abafana lezi insizwa zizothatha i-offense so mina ngangihlekelela kodwa ngicabangela ukuthi omunye umuntu umtshengiseni bezwana naye futhi naye wayeshayelwa isiginci so ngiyihlekela leyo nto isuka lapho semakusuka yonke lemsini bese ngithi hayi ngoba mina ngimdala angisebenzi ukuba mdala ngayithulela ngayivalela umlomo kuthe noma sekuvela umuga kubuka lomfana walapha amaphumulo ngathi mina ngoba ngimdala ngizokwenza izinto zobudala ngoba ukhona usondele nomndeni wasondela wathi Bamsweli lapha engathi kuphandle ekhaya sicela uzobamba ngathi no ngathatha ucingo ngafonela ngaya khona ekhaya mangibuya ngafonelwa uhlalo welembe wamatekisi wathi ngiyalibona udaba lakho Msweli ngicela ufike la salaphana kusebhalitho lapha wafika khona wathi asingene wasethi hayi mfowethu into angakusiza ngayo nensizwa nazo insizwa singakuthengela inkomo mfowethu uhambise lapho sibonile ukhaya sathenga leyo nkomo sahambisa bathenga leyo nkomo mina ngikhipha ngalutho phela ngokuthi nje bangazi ukuthi ngimele sahambisa leyo nkomo kwaphela kodwa nje kokunye kuyefuna ukuthi ube mdala kakhulu kunesimo esenzakalayo bakhuluma baqeda ngayivalela umlomo ayiqhubeka nento zami ngimdala phela ngiyona ingane so izingane kungenzeka ukuthi mhlambe nazo beyijabula mhlambe beyidiniwe kodwa wena ufuna umaintain ukuthi umdala ngoba khona izinto engingabanga mnanga nje abazisho ngawe ezingahlalanga nje kahle ngangibuza ukuthi wena mawuyilalela lezi zinto ehleli kanjani nje kuwena into angayisho ngoba uyabophela ukuthinta my past mawuthinta my past mina ukuthi uma wengane zami sahlukana ukuthi sahlukana kanjani akulona idokwe lika Jacinta ukuthi agiye ngalo ukuthi kwenzeka kwaputshuka kwagcina sengene einkundleni zokuxhumana ngaleso sikhathi wangena ngaso kodwa khona ukuthi ungagiya ngakho ngoba isilonda lesiyana mina ukuthi sahlukana kanjani kodwa ukhumbula kade sindawonye isikhathi eside sane bond sinengane ezikhulile naloya umuntu ababemgxibha ingane yethu yokuqala ngicabanga 32 insizwa nje mawungena la ngathi ubaba ngathi izala mina insizwa nje eyikhona so uma mina uzothi uma usugxibhile mhlawumbe sekuphakamisa umoya ngoba labafana ingane age group efanayo sengathi ngoba ingane angihlani nazo ukuthi izingane zi-act bese act wrong ngoba into engayenza same time ngafonela umfana omdala ngathi mfana wami ukuphi washo la khona ngathi ngicela ungakhulumi lutho yezwa baba wathi ngiyezwa baba athi ungakhulumi lutho yezwa then izohengishwa yimina ngoba ngiyazazi izingane ukuthi zinjani izovela ithathe ngo left bese kwenzeka izinto ngoba phela babona umswele ehamba umswele abantu ahlala nabo baningi kakhulu baningi nabantu aba right ahlala nabo umswele nabantu aba wrong abahlala nomswele abangavele bethatha izinto kodwa ngathi ukuthula kwami kuzokwenza ukuthi lento ingabhebhethiki ngoba angifuni ibhebhetheke kodwa kuleli lakho ukuthi lento ayihlalanga kahle namanje uma wengane zami sahlukana yes very never into yaziwayo le asikho isidingo sokuthi kube khona omunye umuntu ozothatha lento bese ihambisina ngayo ngoba le nto ihlala kumina enhlizweni ngoba imina phela emawuthuka yena uthuka mina kusafuna ukuthi ngimvikele ngaso sonke isikhathi ngoba ingxabano yethu yayingasho ukuthi manje sime lapha ezweni adliwe izinto ayikho into enjalo so ezinye zezinto ke othothi ayingiphatha kahle angiphatha kabi kakhulu kodwa ngathi ufuna ngibe mdala kuba naye futhi ubudlelwane bethu uma ingane zami yabo kodwa ngamfonela ngalokho ngamfonela ngathi ngicela ungasho lutho ngicela uthule ngizoyihenglisha mina ngoba phela ekugcineni kosuku sinezingane besinobudlelwane sahlukana kodwa akusho ukuthi sengathi engibona ngidliwa izinja angiyeke ngidliwe izinja sengathi idliwa izinja ngithi ngoba no can't be right masenze into enjalo kodwa nje yona ayingiphathanga kahle ngoba zonke phela lezi izingane lezi zilekana nezingane zami yabona yeah so i-apology wagcina itholile umthandeni njani i-relationship yenu njengamanje yabona nje lokho ngathula lokho nje lokho ngayithulela nje yabona ukuthula ngathula kaze ngifonele umuntu ngifonele umuntu azaxolisa ngimfonele umuntu ngivalele nje umlomo wami ngiqhubekela nezinto zami ngoba ekugcineni mina ngimdala umuntu omdala yimina so laba abancane kunami ukuthi bebenzani mhlawumbe bebethunyiwe mhlawumbe abathunyiwe mhlawumbe baphusha iagenda ethini mina kufuna ngimaintain ukuthi ngimdala kubo kuphela as long as nje mina ingekho into ephuma mina ngoba into engenzeka
mangeke ngakhipha igama ngoba ngishilo ukuthi baningi abantu engihlala nabo. Uzokhipha igama bese umuntu eyangibuka azwele kakhulu bese actor on your behalf. Then ke seku-wrong kakhulu. Akufanele uthi ngoba phela usububa umuholi, uzoxova isizwe. Vuma zekushaya nje ubheke phansi. Befona baningi ababefona manje bafowethu mhlambe bokuphunyuka ulimi ngelinye ilanga siyohlangana sikhulume nabo kodwa ukuthi sobe sikhulumane lena angifisi kube indaba esingaphinde siyirevive ngoba ithinta kube bebethuka mina ngingedwa is fine kodwa mawuthuka mina ungibhanqa nomuntu besishade naye sure ngoba nezingane ziyathinteka phela lapho nikuthinteka kakhulu izingane zami yabona kanti angifisi ukuthi amaphutha ami namacala ami ngoba phela ejacinta sibuye nika sibayeke lelo daba sikhuluma ngalo.